siphilile thina njani wena? Hayi kuyaphileka shame Ya impela kuyaphileka. ingoma ithi lapha into ebhlungu kakhulu leyo ukuthi kuzofika omunye umuntu bese enza lento ongakhona ukuyenza wena. Uzosola bani lapho? Uzoyisola wena phela uzoyisola wena ubani owathi wena ungayenzi leyo nto. Because uvumelekile ukuyenza. Ngoba uvumelekile akekho wakutshela ukuthi ungayenzi. Okay. Last week Ntokazi sikhuluma indaba yokuthi yendawo ukuthi mhlawumbe indawo iyakhethwa yini indawo la mhlawumbe eningakhona ukuzijabulisa khona wakuveza ukuthi inqubo nje uma kuyikuthi la uyobukhona khona kusuke ngekho umuntu ungeze ukuphakazamisa ilungelo lomunye umuntu osuke ehambela ngendlela uvumelekile ukuzijabulisa nowakwakho noma ngaye kuphi kusuke kungesile icala inqubo nje uma nino babili ngoba into esuke ibalekile iprivacy leyo ukuthi ke nibenike nobabili. Then ke namhlanje ke Ntokazi asibheke ke ngifuna ke sibhekene indaba la kunalezi itayela lezi ezenziwayo lapha abantu bayebethi impela abanazi ikhathi zezitayela uma kunjani njanyana kusuke kulungile but angifuna ukubheka la Ntokazi usitshele nje ngempela futhi usitshele nje iqiniso ngoba iqiniso lesilifunayo thina sifuna ukulokuthi uhlawumbe isekela indaba yezitayela mhlawumbe kuyenzeka yini ukuthi kube khona mhlawumbe amantombazane angayifuni izitayela mhlawumbe zasenkonzweni noma abafana mhlawumbe abangayifuni kuyenzeka yini kube khona mhlawumbe oyedwa othola ukuthi akekho kulento yezitayela mhlawumbe kwenziwa kanjani lapho into ekhona leyo ukuthi mhlawumbe kube khona abangayifuni uma bekhona kuye kwenziwe kanjani lapho? Mr. Sothondo nje ngizoqala ngisho ukuthi kakhulukazi kubantu besifazane ibona nje abalwisanayo nje ngendaba yezitayela ngoba banalezi inkolelo lezi zabo nje zokuthi umuntu emefuna ukungishaya ngesitayela shithi lowo muntu akangithandi yes uyangiuza ngoba bakholele ekutheni izitayela ziyakhahlaza umzimba ziyawumosha umzimba shuthi lo muntu uzongikhahlaza ngikhahlaze emeseqeda lapha eyangibalekele yangishiya indaba iba nkulu ifuka ukuthi mhlambe akakwenzele lutho lowo muntu yabo uvela ubona ukuthi shuthi uzongikhahlaza aqede lapho angibalekele yabo yes njengoba sike sakhuluma kulokhu ngesonto edlula ukuthi indaba yama dog style ukuthi bakholele ekutheni I dog style uwisizinqa iyavula iyakhahlaza. Yes so ngifuna ukubheka ke la ukuthi okay uma kuya enjoyeka yini mhlawumbe noma kuyajabuliseka yini ngaphandle kwazo? Kuyajabuliseka Mr. ngaphandle kwazo izitayela. Yebo. Yabona Mr. Sothondo into engizokutshela yona izitayela nje ngizoqala ngisho ngithi izitayela zenza uthando nje lube mnandi. Ngani na ziletha injabulo entsha. Into entsha nje izohlezi ine experience enhle nethokozisayo. Yabo ekufana nasekutheni kwi relationship Mr. Sothondo if umuntu ezokisa kwi restaurant ongakazi uye kuyona. Yes. Ufike experience into entsha ongakaze wayithola emnandi yes nakhona ke idayeleni uzothola ukuthi wena ulokhu uhlele idayeleni ezu2 if upartner wakhe kuzointroduce kwesinye istayela uthola ukuthi kanti laba kade ngihleli khona yes simnandi sona kodwa kanti bengisiphuthisela kanti kunezitayela ezikanje mhlawumbe uthola ukuthi nanendlela osuwenza ngayo embedeni isiba strange kumuntu wakho uthola ukuthi mhlawumbe ngendlela osuthokoza ngayo usukwenza izinto obukade ungazenzi kulezi izitayela lezo obukade uyijayele ubumnandi buyadlulana abafani cha siyayizwa impela kusho ukuthi abantu bayiphuthisela uma ngabe kunjalo but angithole like thenini kuyimpoqo yini pho okay mangabe ngekho isiyayishaya izitayela ngibani ofuna azatshela umunye ukuthi hey kwenza kanje noma wonke umuntu ufuna akayibonela ake sithi oyedwa wethu akayijwayelanga vele iyona lento yezitayela. Yabona Mr. Sothondo bengihlezi ngisho misixoxa nawe ukuthi I-communication especially kubantu abathandanayo ibalekile kumele nixoxe umthole ukuthi umuntu wakho uvulelekile ukuthi nenze izitayela futhi umchazele ukuthi izathu sokuthi sishintshele kulesi style yini ngoba Mr. Sothondo if usolokhu sihlale ezitayeleni ezu2 sizogcina sesiborana
kuzobe sekubhora ngoba uyazi vele ukuthi emva kwalesi stayela kulandela sithi isitayela seniyazi sekuyabhora yabo sekufana nokuthi vele uyazi ukuthi emva kwa-A kulandela u-B emva ka-1 kulandela u-2 uyabona ukuthi nje leyo nto into esisekhanda seniyazi sekuzofana yes wazi ukuthi njalo isikashaka iyayizwa leyo nto kuyabhora engathi like ningashintshela entweni entsha ni-introduce iy'tayela ezintsha kwi-relationship yenu futhi nakhona nixoxe lokho nopartner wakho nibonisane ukuthi hhayi ngoba ngikuuser hhayi ngoba ngikuthandela isex hhayi ngoba ngingakufuni kodwa like ngifuna ukuthi siqinise uthando lwethu nenkonzo yethu ithi ukuba nespice nyana ibe na that thing singahlezi sastika entweni eyodwa njalo nje lokwenza lezi tayela kunamthelela muni othandweni esuke sibe namhlabeni liyawafaza yini amanye amabhawodi asuke ethambile uma ngabe senza zonke lezi tayela ezahlukahlukene kuyawafaza yini amanye amabhawodi mhlawumbe uthola ukuthi athambile la uthandweni Mr Sothondo sengingasho ngithi if unenza izitayela nomuntu wakho kuyabafasa amabhawudi ngoba yazi Mr Sothondo ngingake ngithola ukuthi sikhuluma la ngomuntu vele oseke waba kuma relationship kanje yes uthola ukuthi mhlambe lo muntu engizoba naye njengamanje uzongintroduce kwisitayela esisha engingakazi ngasithola mhlambe kumuntu engake ngathandana naye leyo nto leyo nto izomenza ukuthi avelele ukuthi hayibo kanti ngilokhu ngithi isex ngiyayazi isex ngisake ngayenza kanti isex iphethe izinto ezimnandi kangaka noma ususekhaya usuwedwa usuyintombazane uma umcabanga lo muntu wakho kushaya ngalesi stayela mhlawumbe uthola ukuthi ukubambise i-dressing table Mr Sothondo awukakaze wayibamba i-dressing table wazwena ukuthi nje kumele nje silale embhedeni uzothi uma umcabanga uzuhleke wedwa yabona ukuthi cha yazi kumnandi uma ngibamba i-dressing table ngimnikeza kanje uyayizwa indaba mhlawumbe ezinye zazo ngoba ngazi ukuthi uthanda ake zibe ntathu nje zike kube i-dressing table bese ngoba phela senzele ukuthi ilona mhlawumbe nomunyakazi ukuthi okay yini awembebe ekhuluma ngama yes nje ubukhuluma ama-dressing table bakhona abo dog banibanyana yini iziphi ezinye futhi awuthi ukuthi zibe mbili uthi utshela abantu emakhaya no okay ngaphandle kaShaka mhlawumbe lesenkosi uShaka nase esinye uyabona Mr Sothondo abantu ngingathini umbhede baba bawukhonze kakhulu kanti mase kuthiwa nje abake bawushiye nje kancane nje njengoba sengishilo ukuthi ukumbambise nje i-dressing table nje umuntu wakho umphakamisa umlenze nje umkhamukele ngemuva Mr Sothondo kumnandi lokho uphinde futhi uthi ukumhudulela ngasekhoneni Mr Sothondo uyoma ngaphasi nabe sekhoneni lombhede ugxamalazela umlenze owodwa uphakamisa omunye ubeke la egxalabeni umshova umuntu wakho Mr Sothondo kuyashovela kuyashoveka Mr Sothondo futhi kwesinye isikhathi umbhede uyagqilaza engathi umugqilaza umbhede ungakundlale naphasi la ngathi phasi la ngathi iqine khona ukuze ungeke ushone nani phasi ngoba bona uyanigwinya umbhede kwesinye isikhathi uthola ukuthi ufuna ukushova kahle umuntu wakho kodwa manje na ulokhu ubhamba umshova ushoveki lona ushoveki ngendlela engathi ngandlala something phasi nenze njalo Mr Sothondo usiyamcha asethemba ukuthi abantu bazake Angithi sikholela khona lokho ukuthi phela asifunde okusho soke singakwazi njengoba ngishilo ukuthi cha njengoba ke sazinaka usicobeza siyazi ukuthi cha ngoba vele umbhedelo uyasho ukuthi cha uyawushone nawe phansi uphinde ukukhuphule kanti mhlawumbe wena ukukhuphula ngalesikhathi wena bongakadingi buzathi usashona phansi kanti usiyakhuphuka kumbe so mawulapha phansi uzenzela umathanda lapha phansi kwefloor yonke into nje i-right akukho kubamba akukho kushona ndawo yonke into nje isuka isobala nje umuntu Mr Sothondo angangazi ngachaza ngithini dadwethu bakuthola ku Facebook bakuthola bani ku Facebook Tensha Queen of Savage nje i-fan page lami lapho bangangifollowisha khona nje na ku YouTube ke maybe ufuna ukubona ama videos wami ke it's Tensha Savage bangangithola lapho then ima befuna ke mhlawumbe ukukhuluma nawe nje ku WhatsApp yes it's 0744 64 23 23 48 48
Yes. Baya WhatsApp abaphinde befone futhi. Bazongithola nje lapho bayangithinta ngocingo baphinde futhi bangi-WhatsApp nge-available. Vele insizwa sozithi insizwa ungazi ukuthi ngiyalivusa ikhaya lapha phela bese ziyayibika. Uzawuthini lapho bafuna noma ngayinini. Yabona Mr. Sothando sebengisathi ngifuna ukusho ukuthi hayi bo. Ngiyaxolisa ngalawo. Kulungile sisama sithemba ukuthi usuku luzoba luhle usuku oluzongena khona manje uphile uyezwa. Okay niphile nani Mr. Sothando sengiyabonga kakhulu. Sibonge njeke lapha ke ku Tensha njeke lapha ke Queen Savage nje ukuthi ke mthola ku Facebook ukhona futhi yena besikade ke senaye ngalo so senaye ke njalo ngo11:30 so nje ke sikhuluma nangeviki elizayo futhi ke futhi uzobeke khona aphinde ke sinikeze kamanye kamathipi kakhulukazi abasekamerweni. Awu sithemba ukuthi ke neqoshile itayela nangusilazi umfana wase Solomon Mkhize vele Thando. The only thing bengititshela yona ukuthi sokuhlala